Uma uhamba ukudla ugu oluphakathi kwasesikhaleni senkosi uCetshwayo neGingindlovu ukhona umfula omkhulukazi obizwa ngokuthi Amatigulu. Imvelaphi yegama lalomfula Amatigulu uyaqanjwa abenguni ababehlala kule ndawo okuthola ukuthi ngathi kwakungabe ngamalala nguni abona lomfula umkhulukazi ushona ungakwazi ukuweleka base bethi amanzi amakhulu ngenxa yokuthi ke amalala abeyikhuluma athefule noma athefuye agcina sethi amatikhulu kwase kuthi ukuhamba kwesikhathi ke sekufike bonaka abamhlophe bathi bona amatigulu mabebhala phansi behlula ukuthi amatikhulu behlula ukuthi amanzi amakhulu. Lo mfula ke usuka le emagqumeni aseshowe ugeleze njalo uhambe uqoqa yonke imhosha emncane uziyofika masezantsi engasolwandle lapho usuyiphonsa khona olwandle usungamatikulu. Bakhona ke abasho okunye ukuphatha isitho somuntu wesifazane ngendlela ethanda uqoshama malana nemvelaphi yaleli gama lematikulu kodwa ke ubufakazi balokho abukacaci kahle sesiyothemba khona ke njengoba sekwaba khona ikomiti elisha ethanda ukuqokwa lapha esifundazweni KwaZulu-Natal lokukhetha lokulungisa amagama nemlando yamagama ezindawo isiyolithatha ligama ilibhale kahle nokuthi lilungise kahle imvelaphi yalo. Ngenxa yalokho ke amatikulu belu ashona kakhulu ngoba aze agcine uthi uma ufuna ukwawela kudinga ukuthi uwawele ngesihlengo ngekukwazi nje ukuthi uvele uwawele. Hayi ke besinje jwathu ngemvelaphi yematikulu. Elami igama ngingusithembiso kaGwejobomvu wakwaShangase umzukulwane kaMvula lena yimvelaphi.